Ukuthatha indoda yakho ongakaze uhlale nayo mayiphuzile uthinjani uyisekini mangabe kunama-AIDS kudliwa mhlawumbe kunomsebenzi nje nanomshado cela ubhuti bakho afecela phela ngihlale naye ituli ihlale la endlini yentuli ngiyacela ngimgadile nje yena mphose ngoqekeqe usibali bemphose ngoqekeqe usibali noma lingenanga uqekeqe esibali uzodada uma asenhle uhleli lana ugcine yale kaGoloko hayi kahle akahle usudakiwe uyabona ukuthi hayi la uyazitsha uzoyiphumela eyombheka emakhishini lapho uzoda yona zoda ikahle ku hawu lelo hleli lapha uyazi makunemali ngithenge iqala ngale kaGoloko nyana akahle bosibu nathi akwahle unathi unempandla encane